Ngokwesitatimende esikhishwe amaphoyisa KwaZulu-Natal, amaphoyisa abethungatha abasolwa abahlanu ngesikhathi esemkhankasweni wawo oqale phakathi kwamabili. Amaphoyisa akwazile ukubona ukuthi abasolwa ababili balapha eMzomusha eNanda esebenzisa i-drone. Ngesikhathi amaphoyisa efika kulomuzi la obekucashe khona abasolwa, kube sekuduma izulu lezandla kwathi abasolwa ababili abaneminyaka engama-20 nomunye oneminyaka engama-25 badubuleka bashona khona lapho. Kutholakale izibhamu ezimbili endaweni yesigameko. Amaphoyisa athi omunye walaba basolwa ubefunelwa amacala okubulala angaphezu kwe-10, kanti elinye lawo usolwa ukuthi ulenze kule mpelasonto esiphuma kuyo. Okwamanje kusathungathwa abanye abasolwa abacele empunzini ngesikhathi kutheleka ezakwaDalawane.